abafazi ekhaya ngithi abafazi wazuthi siyakhuluma uphinde ugana indoda enomlomo njengohlanhla iredo kunamadoda angamaredo futhi nansi yana sengiblockileke kodwa asikho ke mama lapho awuhayi mama ufuneka ukumdedele atshelwe aboniswe ngoba udinga abantu abazombonisa awumbonise mama uNhlanhla udinga abantu abazombonisa uNhlanhla ukuthi wakini mama wawumbonise lo mfana ukhulwa kanjani Nhlanhla umuntu uyaqoqwa akablockwa ngoba ulahlekile udukile mfakene endleleni umfana ehambe kahle ngiyakuzwa uyabona lento yenu iqoqa abantu iqoqa isizwe uyabona lesiloko sungitshele sona simnandi kakhulu ngoba siyakhokhela sinenkolo umuntu uma esethatha ingane yomuntu wayibeka ekhaya akazazi ukuthi ubaba uyathanda akathandi umuntu uma esengena egcekeni labanomzane akahlonipha igceke unyathela kwakhe ashaye ngesizotha azazi ukuthi ubani engangihlonipha imina kamajola kodwa igceke leli lakwandunakazi akaninyathele ngesizotha mama abakoti banamhlanje njengoba la ekhaya ubaba bengekho ubhuti ukhona omdala sikhona nesidingo sokuthi umakoti kasale wamaXabene usale wafonela ubhuti mama asikho abakoti banamhlanje mama sebeyaneka nina ke ngcono mama ezala nathi bakhuluma nobhuti bamadoda bahlukanisa umuzi bachitha umuzi akumakoti lo isichitha umuzi mina nje la ekhaya ngiyakhuleka angifuni ingene isichitha umuzi noma ngathi usithanda kangakanani umntanami ngikhuleka kaNkulunkulu anginamuthi anginanyongo nginenyanga isezulu ngiguqa ngedolo ngibike Nkosi lomuzi ngifuna wakhe umuntu ozonyathela ngesizotha egcekeni lamanumzana ozohlonipha igceke angasho ukuthi ngoba umama ulele aqhanqule ayokwaqucina akazi ukuthi umama ulele kodwa laba bangaphansi komhlabathi babhekile bayambuka we mama lento yokushuqula ikhanda emzini ngoba kunalabo dade abathanda abafothi bebenzela iqiniso ukuthi abazalelwe emakhaya befike emakhaya bangafuni ukushuqula bangafuni ukufaka umhlonipho mhlambe yini into eyayibalekile mama ngomakoti yini into ongamele ayiveze mhlambe umfaso mhlambe lokho kahle kahle ake siphinde sithi ubabuyeza wavela imoto ethi siyeza kodwa uwashiya amazwi mama kunamadoda lalalele kunomakoti abalalele yini into ebaleka kakhulu mama ngesidala somuzi uma ungena umakoti yini izinto okumele uyibheke mhlambe sikhumbuze ngendaba ukuthi esibaya abakoti abayi yini izinto ebalekile ngegceke sikuze sithole ukuthi omakoti bethu bebambe ngoba kunomakoti mama abazalelwe eindaweni ngesizwe zasemakhaya yini ongayithi nje lapho komakoti awakoti phela mase bengena ekhaya omunye uba nenhlahlo ukuthi amfice umama wekhaya abesemtshela ethi mntanami ke la ekhaya ke endlini kababa wakhe awungeni uphuma emva kwayo esibayeni akuyiwa la ekhaya umakoti mayisengenela ugqoka ipitikoti hayi abasafuni ke mama bafaka ithight ugqoka ipitikoti umakoti limela isidwaba ngoba owesizulu ufaka isidwaba kaphumi ngishegcekeni ngasifakile isidwaba mama ngisho yazi umama ngisho ephuma mama uphuma yaphi sithi mina hawu mama ngisho uvuka uthi angikwazi phela uphuma ngisazi ukuthi kodwa khona into ayiphumela la waqala phansi wagqoka ipitikoti wagqoka iphinifa wafaka umnqezo mama akuvumelekile ukuthi uphume uyabhuzele engathi intombazana la ekhaya akufanele phephuka ingubo kuvela iphepha akufuneki nje uvele iphenti uvele ithanga kumakoti ekhaya ithanga likamakoti lona elihlonishwayo olowe kholwa nje ipitikoti we mama uthini ngalabakoti abahamba edrobheni befaka amathaitha sibagxeki kodwa kuseyikhona ukuthi umakoti mama agqoka ithaitha emqalayo ngikhumbula ngomfazi mina mama ulotshelwe ethi hayi umkhwena mama anankinga kuyikhona mama awubakhuthaze ngoba phela abakhwenyana bethu mama sebesithanda sakusincenga sebesithanda sakusaba so ezinye izinto sebeyayithula noma bengayithandi lento yamathaitha mama yamalegini uthi siqala inkomo inhleni wena njengomama ke mhlambe wena bazosaba ukuthi bakutala phela obumzali sengabe umuntu ogulayo la awukhulume mama ngendlela yokugqoka nje komuntu osekhokhelwe inkomo mama usitshele ngeinkomo ukuthi ibiza kangakanani mama umuntu ongekho ready ayithatheni inkomo yini into ebalekile ngokumukela inkomo uma indoda iza kimi mama yilo ngamele ngiyishiye imithetho la ekhaya ngiyishiye mase kuthiwa nangu mhlambe untombela uzoshaya inkomo ziyaphelela mhlambe ikuphi imigomo ithi ngihamba ngiyaphi uyabona mntanami kunemigomo yakho yokukhuliswa wabazali bakho kodwa untombela uzokunika eyakhe ukuthi abahambe engolezana uzokunika imigomo yakhe yakubo uzoyishiyela ekhaya uthathe kwantombela imigomo
bathi lapha mama cha singakhulumi ngokhokhelo asikhulume ngawo wonke nje umuntu wesifazane ukuthi umuntu wesifazane phela uyena umela usaba umhlaba ukwazi ukukhangisa ngamathala akhangiswa impela umuntu uyayihlonipha yena uyayihlonipha yena uyabona ukuyihlonipha kwakho uhlonipha uyihlo nonyoko lapha osuka khona uyabona nihamba niphuma uyincwadi ebhaliwe ukuthi uphume ekhaya walalela imithetho yabazali ngoba wukho umuzi ongenamthetho ubonakala uhamba lapho uthi lo wehlule abazali bakhe engahlali nawe umuntu uyafundeka uyincwadi ebhaliwe ukuhlonipha kwakho uyihlonipha wena uhloniphela ikhaya abazali bakho nasemzini uyahlonipha ubekezela imithetho yakhona ngoba igama labazali bakho awufuni ukululaza uzethe umuntu uma ungenzi kahle ufisa ukubona umzi wakho ukuthi wakhiwe kanjani nokuthi unini omzalayo unjani ngoba ebona izinto ezingahambi kahle ukuqonda kwakho uqondisa ikhala kini ukuthi linje abantwana bethu laba bahamba ngamathayithi istyle abasibonayo kodwa umuntu onobuntu ngaphakathi ingane ekhulisiwe ekhaya ayithatha inhloniphi iye kuhamba ngamathayithi edolobheni idushuzele noma ngabe incane ayisukudushuzela angayiwe khona embukisweni ayigqoki ingane kahle izothela ingane hayi lokho ingane zikala umzimba uyaziya umzimba uthi khona noma ungagqoka iphinifu uyaziya umzimba uthi nawo musu ukhangisa ngomzimba ululaza isithunzi sabazali bakho noma senkonzo yakho okhonza kuyo uwehlisa nje yonke into we mama ngizoxolisa gogo ngithi manje sisenze le moto emifika sibe kube khona esebekufundile nabakutholile mama la sinobhuti angithi inhliziyo mama idlekuthanda wathona usalwa noma engafika nomlungu noma engafika ngana usoze wamlawula ngoba uyobelandela inhliziyo washo njalo yebo okay nami usalwa mama uyothatha intokazi yaselokishini ayazi xova tshwala ayazi lutho nje mama omakoti bethu abafuni ke mama ukufunda bafuna ukufika la kube khona ngathi bayizigqila mama ngicela ukushayeke lo mhlola ngifuna ukuyikala kahle manini ke manje ngiza kahle ngizebe einsizwe noba isikhathi sethu siyahamba mama unobhuti omdala unocebo unothunga unobukela unensizwe ezo4 labantu banabakoti abangefani bese usaliwe banomakoti ofundile oyisifundiso lo makoti mama angithi njobe eganile ekhaya uma ukuthi uyasebenza kukhulunyelwa ekhaya cha umakoti uyasebenza sicane imdedela aqhubeke wakhuluma indoda yakhe naye mhlawumbe kwacela kwavunye kulungile uhlala egoli ke mama umakoti kasaliwe kodwa la ekhaya mama kuzoba nomsebenzi njobe uzoshada wena sinenkinga yomakoti mama bafika namhlanje umcimbi ukusasa bakotiza nini mama umakoti nanzo ke sesiyayizwa ke ireason bayasebenza okay kodwa mama umakoti bayakwazi ukucela befike noma ngolesihlanu ngiyabona ke lokho ke mama omakoti mama abafuni ukufunda imisebenzi yasemakhaya umakoti useneminyaka ewu7 ethanda la akakwazi ukupheka utshwala akakwazi ukupheka emlilweni mama leyo nto injani singayithini abafuni futhi ukulanyaniswa labakoti sithini ngomakoti abanjani ngabe akufanele yini beyincele lento befunde kungani kumele kube nabakoti ababukelwa phansi engazuthi boni ngoba bangabe semakhaya noma banamandla nani bomamezala kuthiwa uma kunomakoti osebenza kakhulu osebenza kahle niyamthanda singayibhula siyithini leyo nto mama ngomakoti abangafuni ukufunda impilo yasemakhaya kodwa befuna ukuganela emakhaya uyabona mntanami njengoba sengeke ngabeka ekuqaleni yebo ukuthi umuntu uzihlonipha yena ungasedolobheni akazi lutho uzofika la ekhaya njengengane yami ngimtshele mntanami yenza kanje uwenze kanje la ekhaya senza kanje senze kanje angene kulezo itebiso zala ekhaya njengoba ngeke ngasho ukuthi njengomthetho ukhuliswe la ekhaya uzofika omunye la ogane khona ubusuncela kulo mama ngoba uze kuye uzoyifunda yonke lento iyala ekhaya engangipheluzela ekhaya uzofunda konke phela akazugane uzoqala ukugana mayengafuni mama ehamba usibukele la ekhaya usala njengoba uzobushada eze asale ngemuva umakoti sithini ngifuna labo makoti abangafuni mama ukungenelela bekhombisa baganile abafuna nje ukuhlala namadoda egoli behlale namadoda eThekwini ehlusaliwe kwehla ingane umakoti akabona wehlule abazali bakhe emncane akalalelanga akekho umuntu zenza njani mama insizwa singasithathi nsibe wo number 2 sibuye sokotisa sobamba umuzi ha sibona phela mina la ekhaya ngifuna ingane engizoyithuma lo unodolobheni ongafuni ikhaya zakhala kuzophoqa phela
ukuthi kuze ozosiza wena. Ukuthi kuzozosiza mina. Uzophoqa ukuthi isithemba kasithandi uyasithanda sizomnamatha ngenxa yakhe ngoba ubudedengu kodwa mayifike beyingane la ekhaya akazi ukulandelwa umuntu ingananga uyasebenza ukuthi ufunani mntanami ufunani mntanami ngoba nakho uyangenzela kanti ingane yami ufunani kodwa mayingangenzeli mntanami funa phela umuntu ozonginaka ngoba inhloso uvusa ikhaya. Inhloso ukuvusa ikhaya phela kuqala lapha ithembu zingene ngisho zingalithandi ingane ithembu kodwa nakho siyakhalisa lukazi la sifuna ukulekelelwa sishanelelwe endlini ngoba sizeshona isalukazi sisodwa kodwa sizele insizwa siyofica isala sekuna 5 days sishonile umfazi uhlele eThekwini ugada indoda uyigadani indoda ngoba indoda iyona egada umakoti igadwani indoda nkosiyami ngoba indoda egada umakoti wayo uthi laphana uMesisi Mngadi nani bomamezala sithandeni mama umakoti uyifaka kanjani kumamezala umamezala ubudlelwane bakhe nomakoti buqhamuka kanjani buhamba kanjani phekwabo amajodo umakoti uma ifika waba ingane yami la ekhaya ayikho into engathi ngimxwasa yona ngoba ingane yami ngiyayithuma iyangenzela kanti ngifunani kodwa mama bakhona futhi omamezala bangabafuna amakoti kungenzeka mama ukuthi ngesikhathi usaliwe ekhula kunengane obulokhu idlalisa kwamakhelwane noma esontweni thawu ngifuna uba umakoti akamuntu uthi uyayithanda uthi saliwe avele yena ayikhethele ingane enye bese wena ungamukeli kwenzeka kanjani mama ngokucabanga kwakho yini edathi omamezala bekhethele ingane zabo uyabona mntana ngeke ngichaze lento oba mina ayikangenzi namakoti angakabi naye vakashelwa zingane uyabona yebo kodwa lento lesisihloko sikhona enye ingane izithi thwaxa kumamezala umamezala iqhuba ukusha lesi sifo sikhona nako umamezala sikhona kodwa sisukela emalini lesifo awungene mama ugxile kule ndaba kuNkulunkulu wami Jehova awu kodwa mama silethe manje emalini lesifo kanjani mama uyabona njengoba usaliwe engakathathi yebo mama unika mina imali unika mina imali ayi lo mfazi uneqiniso kodwa mfazi kababa ngiyadla uma sekufika umakoti andede phela ngiphakele hayi bafazi ezandleni usaliwe lona ngisamuwashela ingubo zakhe ngoba akafika umuntu ozomwashela ngenkathi sekufika umuntu ozowashela ngiyaphuma mina ngilinde intombazane imwashele imphethele wardrobe wakhe mina nje sengibheka ipuleti kuphela wensizwa niyenza amakhadi wahlala encenceni yami Jesu moya ngcwele phela mamezala mina nje ingane zami mazithi mama siyokhipha edolobheni nihlale kuleso situlo sikamuva nibuke ingane zami phambili zishayela imoto zingifaka khona iBP ayibonela ngithengo lwesithathu ngicela zonke igqishe kulife sibuyisiza ukuthi bomakoti konakalaphi zinsizwa niyabeseka nabakoti fakani imibuzo nginibuzele bafowethu thina sizohamba manje siyoshutha fakani imibuzo bafowethu izimibuzo bomakoti yini elimaza kakhulu lani khona emendweni zinsizwa sithini isikhalo senu nathi inkosazana endala ngeke niyithole njalo kodwa sifake imibuzo masithola ithuba phakama makoti